Inibingelele babukeli nonke emakhaya. Igama nguSimangaliso ngwakwamtshali. Umagalela gase njengengonyama, uLinda Mkhonto, uNtselenduna uma seyavutshelwa echobeni, uGebisa, uKhondlo. Bayaye bethi abaziyo-ke nenkosi ayiqedwa. Silana-ke kulolu hlelo lethu-ke la lokhali elibizwa ngokuthi Zikhiphani emtshezi. Lolu hlelo-ke lukhandelwe-ke bonke abantu noma ngabe yini o-participate ngayo emphakathini ethinta wena. Uyakwazi ukuthi kina-ke uze la uzozi-introduce noma uzotshela umphakathi ukuthi wena yini odila ngayo, even if noma kuthiwa wenza izinto zesintu njengabantu laba bayizangoma, bayeza nabo bezosibikela ukuthi basebenzisana kanjani nomphakathi, iziphi iy'ngqinamba bahlangabezana nazo, badlula kanjani kubo bonke umzimba, futhi bangabakhuthaza kanjani abanye abantu ababelaphi bendabuko ukuthi mhlambe bephumelele ebunzimeni abasuke bedlula kubo. Namhlanje-ke sinesihambeli sethu namhlanje umfokadladla namhlanje ozosichaza ukuthi namhlanje ungubani wakwabani. Siyakwamukela, sakubingelela mfowethu. Yeah. Ngibingelele bonke ababukele emakhaya. Mina igama lami nguLusanda ngwakadladla, ngihlala khona la eSkhotho emtshezi wembezi. Oh, okay. So ake uchazeleke ababukeli-ke emakhaya-ke ubachazele ukuthi wena zikhiphani ngawe emtshezi kuze nabantu mhlawumbe abangakwazi bezokwazi ukuthi bekulandele, bekwazi kangcono ukuthi njengoba sowuhambe wafika la okusobala ukuthi kusho ukuthi kukhona obhizi ngako okuthinta wena emphakathini. Yeah. Hayi-ke mina umsebenzi nje engidila ngawo ngiwufilm maker wakhona la endaweni, ngishutha khona nje la ama-movie, kuwukuthi into yami ibingakaveli kakhulu ukuthi ihambe kakhulu ivele nakubantu abazonginikeza uxhaso, kodwa sisaqhubeka siyaphusha ngoba sinethemba lokuthi ekugcineni sizogcina sikutholile uxhaso. Awu madoda, ufilmmaker. Hayi, kuyajabulisa-ke ukuzwa lokho ukuthi endaweni yakithi kuseney'nsizwa eziphushayo ngale ndlela ezizama ukuthuthukisa indawo yakithi. Uqale nini-ke nje ukuzibona ukuthi wena unethalenta ekubeni ufilmmaker? Empeleni ekuqaleni kwami ngaqala 2019 mangingaphosisi kahle, kodwa ngempela kwaku-2019 mangikhumbula. Ngaqala ukuthanda ngestory okwakuthiwa igama laso Umkhonto. Sasenziwa uyena umalume lohleli khona la eceleni kwami. Okay. Ngaqala ukuyithanda lapho-ke lento, nami ngathi ngizame lokho okuhlanganisekayo. Ngazama nangempela ngabona ukuthi ayikhona okuzamekayo. Kube khona-ke la ngihluleka khona, ngihambe ngikumalume ngisize ngokuncane ukuze ngithole ulwazi. Awu madoda, yazi babukeli, into engichazayo nemnandi ukuthi ekugcineni into oyenzayo iba isibonelo esihle kubanye abantu emphakathini ukuthi like yonke, yazi engifisa ukukudlulisa kunini ukuthi ungajwayeli ukuthatha izinto ozenzayo for granted, ngoba kwesinye isikhathi kungenza ukuba khona ofundayo kuwe noma khona obonelayo kuwe. Akubona bonke abantu abazoba nobizo lokubonela kuwe, but the few, lo yedwa ababili abakwaziyo ukuthi makuna something oyenzayo beyithande, ekugcineni iba khona imiphumela, futhi bakhona abantu abayophumela obala ngokuthi wena uhambile waba usizo la nala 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 ey'mpilweni zabo. So nami ngiyabonga ukuthi ngibe omunye-ke nami ophakamayo emphakathini ukuthi kwengikwenza ukwazi ukuthi-ke abantu kube khona la ekubasiza khona. So-ke manje-ke usuhambe-ke wafika-phi-ke nezinga lakho-ke lokuba ufilmmaker-ke since-ke sewuzamile nje ukuhamba le ndlela? Hayi, sengihambile impela ngoba
YouTube kuyaphusheka umsebenzi wami ikhona la ngiwufaka khona nama-subscribers ngiyawabona anyuka impela nama-viewers. Okay. Cha impela uwenza kahle ngoba esikhathini sanamhlanje mangabe uphusha i-content sekuwukuziphusha nawe ngendlela yakho ngoba izinga uziphakamisa wena awusaphakanyiswa omunye umuntu. YouTube sewenze izinto zalula nakubanye abantu ukuthi each and everything oyenzayo if ukhona ukuyiphusha on social media sometimes umehluko uba khona. Siyakubonga ke nako lokho ngoba mhlambe bakhona abanye abazokhuthala ngawe namhlanje ukuthi ke uyakhona ukuziphushela into yakho wena mhlamba omunye umuntu bengathi mayekubuka akubuke ekuthathe kancane ukuthi lo mfana ngabe uyagula yini ingoba uswele into azoyenza kanti cha wena uyazi ukuthi one day ufisa ukuba yilento ofisa ukuba iyona. So kukhona okunye ojwayele ukukwenza mhlambe empilweni ke mhlambe ukuziphusha nje mhlambe ke kuyo yonke nje into oyenzayo okwazi ukuyenza maybe uku-actor noma ngabe yini nje enye okwazi ukuyenza. Hayi into engiyithandayo enye ukugida ingoma. Uthanda ukugida ingoma. Most abantu abama-producer bavamise ukuthi nabo bebe o-cameraman beba ama-actor ngokunjalo kusey-part of art nayo leyo futhi ukuthanda ukugida. So ikona okunye okwazi esikoleni ke sewuhambe wafika phi? Esikoleni ngishaya wona u-grade 10 sengika grade 10. Usashaya u-grade 10. Hayi cha nsizwa siyabonga sibonga ikhono lakho ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokuthuthukisa uzokubeka kwelinye izinga. So komasipala ke mhlamba kukho la wakwathola khona mhlambe ke uxhaso noma khona la wake waphuma wayonqonqoza khona ukuthi uyafisa ukusizakala. Hayi cha kukho la ke ngayonqonqoza khona ngoba isifiso sami bekuwukuthi sishaye ifilimende hayi amafilimu amafishane ngoba ngeke ngikwazi ukuyocela uxhaso ngento emfishane manje ngeke izibukeke kahle. Ngifuna ukuthi ibe yindiluleke kahle ezoyibuke eneliseke ebona ukuthi lento le ingangena la izofika la kumele ifike khona kubantu naye ibone kahle. Hayi cha kuyezwakala nsizwa ngikufisela ke okuhle kodwa ungathini ke kubantu ke abakubukayo njengamanje ababukisa kusasa kuwe abanentshisekelo yokuthi bephushe empilweni njengawe ngoba okusobala ukuthi kusasa uzoba something. So ungathini ke kubona ke ontanga yakho abasabukela something kuwena? Hayi mina nje engingabatshela kona ukuthi yonke into abayenzayo bezimisele kuyona futhi begxile kuyona ukuze izokwazi ukuthi iphumelele kusasa. Hayi cha kuyezwakala bantu abasha into engiyithandayo ukuthi abantu abasha banamhlanje there's something abakwaziyo ukuthi besikhiphe busy ngayo kunokuba benze ezinye izinto eziseceleni ezingamosha impilo zabo. Ngiyacabanga ukuthi nabanye ababukayo umfokadladla la eduze kwami bayalibona ithalente bayakubona okukhulu ukuthi kina ke no lensizwa le iyaphusha okusobala ukuthi nobani likhona ithalente onale ezandleni uNkulunkulu ukhona umuntu akamphe something yabuka ukuthi ngwamhlamba abanye abanayo indlela yokuthi mhlambe bazophuma beshonephi ukuze bethole ukusizakala kodwa siyazi ukuthi umuntu mayehambe wafika kulolu hlelo lethu zikhiphane emtshezi uzokwazi ukuthi ethole usizo nokuthi uhlelo lakhe lulandeleleke mhlambe mase eyalithola usizo njengoba nawe wakwazi ukusondela eduze kwami wakwazi ukusizakala lapha nalapha ngithi. So hayi siyabonga kakhulu ke mfowadladla uNkulunkulu akubusise nangesikhathi sakho ukuthi udele konke ukuthi uze lana ke siyabonga. Utholakala ngubani ke enkundleni zokuxhumana? Enkundleni zokuxhumana ngitholakala ku YouTube uMgabadeli Production iyona production la sifaka khona umsebenzi bese kuthi enkundleni zokuxhumana mawufuna nje ukungithinta
kodwa angitholakali ngenamba, ngitholakala nge-email. nge-email. Ithi i-email lusanda98@gmail.com. Okay, uphinde futhi. lusanda98@gmail.com. Njengoba seshilo-ke babukeli emakhaya nizoyibona-ke izoba khona nayo kwi-screen mase niyayibhala. Ofisa ukumthinta nofisa uyayisho ukuthi imicimbi. Hayi cha, imicimbi angixilile kakhulu hayi. Okay, benginibuzela nje babukeli ngoba kuyenzeka uthola ukuthi khona umuntu omhlambe ofisa ukusizakala, omunye uthola uswelo cameraman mhlawumbe unomcimbi orunani kuseyiwa amathuba la ukuthi mangabe udinga mhlambe ukusizakala ungasithinta nathi sizokwazi ukuthi ke usizakale. Sicela niqhubeke ke nifollow i-channel yethu Isimanga Multi Project on YouTube, ni like Zikhiphani Emtshezi nawo wonke umsebenzi esiwenzayo. Sithembeni nake ni comment ni subscribe ni like nenze konke. Siyabonga kakhulu, inkosi inibusise.